Sanibonani. Bengicela uqale nje ngedlulise emndenini wonke wakamvelasi. Ngithi dudu nina enavele enyandeni. Ngoba ngize nami ngakholwa ngokubona sengibone ephepheni weekend ukuthi hayi into eserious. Ngakho ke bengithi ake ngedlulise nje ngithi dudu alwehlanga lungehlanga bamvelasi amahle. Lalani ngenxeba ngokuhamba kwalensizwa eniyizalako isiqiniseko. Bafowethu kuyinto elikhulu nenzima engisenqamamanga, akujwayeleki, usawunda kabuhlungu kabuhlungu kabuhlungu. Kunzima, akukho lula. Bese ke ngedlula lapha emndenini nakumaphumulo nje wonke ungona uDido Lumashobo lithatha nenyembezi abantu abayikhala amanzi. Mangona amahle. Hayi alwehlanga lungehlanga bafowethu. Nami ngangithi ngiyayingcwekela nje nayo lensizwa. Kanti hayi sothi singakayingcweki nayo kwase kufika okufike kwayehlela. Sithi siyazingcwekela nje ngoba phela la kuyancokolwa bafowethu, ayikho into eserious ngaleyo ndlela. Kusuke kungamangcoko bese ke mhlawumbe ke ngingazi nami ukuthi ngincokola nje kuwena ezofika kanjani. Kodwa ekugcineni kusuke kungamangcoko bafowethu. Namanje ngisasho ayibe ncane bafowethu, ayibe yamagabade. Ngiyabonga bafowethu. Bese ngiya lapha ya endabeni yokuganwa bafowethu. Yabona mangabe uganwa musa ukuganwa intombazane eno TikTok no Facebook. Le ntombazane la ku TikTok wena une account kuphela, yona ine content yayo. Bese uganwa yilowo muntu onjengalowo. Ngiyaxolisa ukuthi ngilowo muntu onjengalowo. Bese uganwa nje mhlambe ileyo ntombazane njengaleyo ene content. Uyabona leyo ntombazane izokuhlupha ngento eyodwa. Awuzukwazi ukushaya umthetho uma uthi impungo ngoba wawushaya umthetho izovana ifike nje ichiphize inyembezi bese yenza ivideo kanje ingakhulumi ifane notetezi eyithulele nje. Bese befika laba ya ababevezi belokho beyitshela ukuthi umuhle umi kahle, you look nice, war bayiduduza maqede bayithathe. Iyefana nomfana. Yabona nje dadewethu ngoba wena une content, amqoma umfana une content la. Ngoba belokho bemncoma ngasese. What a wow. Uzothi ungafika kuwe. Abane kancane yakuzibona inkosikazi. Futhi yakuzibona usothandweni. Ngoba uyazi ukuthi baningi bayamncoma lapha ya. Manje ke naqabela kancane nje. Hambile peyiye.